Ukhulu wethu abangiyavuma uthatha lezo. Well, njengomkhulu bomdabu engu Deputy Chairperson eZululand. Ngibona ngathi kuhamba kahle kakhulu osukwini namhlanje ukuyithoba nokuhlonipha kwamaqembu ahlukene nomphakathi. Uthule ngibona ukuvota uhamba olukhulu ukuhlonipha nokukhulu ucwepheshe nabaphethe ubona lokho kubambisana okuhle nokuqhelelana lafuna aqhelelane khona. Sibona ukuthi kuhambe kahle kakhulu akukho nomncane ukukhalaza okwamanje. Well, elethi iqhaza kumasipala ukubheka ukuthi ngempela bahambisa kahle yini intuthuko into kuyona bayikhethelwe izakhamuzi zaseDumbe nabaphethelo ukuthi bakwenza ngokufanele yini ngokubambisana begcina abantu bezuzile ngokuvota abangayikhaleli isikhathi sabo sokuvota bema kwabadlulaini egcineni bangadondodo. Thina njengebaholi bomdabu ubhekela abantu bakhona abantu abavotile bakhona abantu abangavotanga izathu ezithile kodwa bafuna babhekeleleke bangancishwa ithuba lentuthuko makufanele bekhona. Ngakho sinakukhuthaza ukuthi abantu bangavoti ngoba okuhle kakhulu ukuthi abantu bavote ukuze bakwazi ukuba nezwi kumasipala nohulumeni wesifunda. Kulwazi amakhansela kufanele akhumbule ukuthi akuvotelwe wona kuvotelwa amaqembu awo. So uma ikhansela lingasezi kumphakathini kufanele kube khona esikwenzayo ukuqondisa leyo simo lezo ukuthi sibike la kufanele sibe khona ngokulandela iminyango yakwaKhetha. Uma singaneliseki abantu benganelisekile ikhansela likhona basuke kukhethwe iqembu nalo ukuze umsebenzi walo uhambe kahle ukuthi lowo muntu lemthumile avele obala enze ngokukhulu ukuthembeka phakathi komphakathi omkhethile. Sikusabisa kwenyoka sinazo izikhali zomdabu kodwa asikho isikhathi somdabu esikasasoconga umuntu kodwa abantu basebenzisa izikhali ezeza kulelizwe zizwa namagwala ayizosoconga abantu abansundu. Siyadumala kakhulu siphatheka kabi kakhulu mase kusoconga noma yimuphi umuntu asikhulumi nje umholi womdabu kuphela kodwa nje umuntu ilungelo lomuntu lokuphila alingathathwa ngomunye umuntu noma ngacaswa kanjani noma singambono ehlukene kanjani kodwa akungafiki lapha ekutheni kuzenthatha isikhali sokubulala omunye umuntu kuba usuke ephila nami khona amaphutha anginawo nomunye khona amaphutha nakodwa nje kufanele sehlele ngezanzo sonke isikhathi umuntu mayise phakathi ezandla akwazi ukumsoconga noma umbulala. Uma ugcina ukuthi ngifisa ukuthi ke kwaZulu Natal naseZululand endaweni esikuyona kube khona ukuthula kube khona ukubambisana. Siyazi ukuthi imiqondo ayifani ngesikhathi esisodwa kodwa egcineni ufuna kwazi ukuthi kusetshenziswe umphakathi abantu bayithola intuthuko ufuna bayithola.